Sibingelele ababukeli nabalaleli enkulu. Silapha ehleni namhlanje naqoqa umlando ongaseqopheke ekhathini ezedlule ngoba noma uqopheka uyakuya ngokuqopheka into kaShembelele kwathi uyiqophe wayiqopha uthi useqophile uShembe ayiqophe uthi uyiqophe uShembe ayiqophe nangawo uqopha. Ngakho-ke namhlanje sisiqabetho senhlala amafeni sihoste umcimbi omkhulu wama-graduates aleli bandla osebuhleni bamaNazaretha usuku namhlanje. Sibona-ke isimanga ama-graduates amaningi endlela okazi ukubone, sibona amakhosi, sibona abafundisi, sibona iy'meya, sibona ama-odini o-vice chancellor bama-university ahlukahlukene nama-ambassador aqhamuka nakwamanye amazwe. Bonke bathi bazoletha uthando enyazweni, bazobona imfundo, into eyaprofethwa umqalo wendlela, ilanga, inyanga, uthi njengoba namhlanje umlando usaqhubeka unyazo lezomqoba. Siyabonga-ke, sibona uqhubeka kosuku kuhamba kanjani, kodwa yonke into ibukeka ihlelekile. Siyabonga. Mana ngizafuna ukushekha imali. Ayikho into ebalulekile njengemfundo kuleli sonto. uShembe wakhuluma kakhulu bese ubaba omkhulu wakhuluma ngeenkosi ilanga, wakhuluma ngenyanga yezulu, namhlanje nasonyazi lezulu sakuFefanani sathiwa amaNazaretha afundisana iy'ngane zenu ngoba isikhali esiyonqoba ngaso leli zwe leli nokuhlupheka nobandlululo ngakho konke imfundo, ngoba iyikhali ngeke sayisebenzisa manje. So indaba enkulu nje isisolva ngani ngepeni nephela. So sithi-ke nje wasikule ndaba yanamhlanje ingqophamlando usuku nosuku masihlangene kanje kuhlangene izifundiswa zonyazi lezulu zincane-ke lezo oyibona ngamehlo. Baningi abangezanga ngoba baya-committed, bayasebenza, abanye baphesheya wasilana nje. Kukhona ngisho abafundisi abafundile, kukhona ngisho amakhosi afundile nabagcotshwa bebandla nabo bonke, ngisho omama ukuthi uShembe fundisani ngisho nabesifazane benu abangasiyeki isikole. So nje wasilana-ke sizoyibongela-ke kakhulu uNkulunkulu ukuthi wakhetha thina kubo bonke abantu ababengatholi ithuba lokufunda, wathi nalezi iy'ngane zami lezi azingasali ngaphandle, azisithole isibusiso zokuthi nazo ibizwe ngey'fundiswa. So namhlanje-ke sithi-ke ibandla likaShembe aliqhubeke njalo lishone phambili, lingawi, livikeleke, lihlonipheke. Abantu bengacabanga ukuthi uShembe ibheshu nesihlahla nokuhamba ngenyawo. No, nencwadi nathi sikhona siyayishaya, sinama-PhD njengoba usibona nje semajazi abomvu, asihlonishwanga ngawo, sawafundela. Indaba enkulu-ke lesibhamu kwakhe. Asikhule bafowethu. Siyabonga baba mfundisi. Hawu, sishumayela nawe sihambisa ivangeli kanti wena umile evangelini kuphela nangala ukhona kanti mina ngidla uMnazaretha usungijikele manje ngoba ngazi ukuthi mina nawe nje kushawa ivangeli one way. Kanti nangale encwadini ukhona mfundisi? Khona encwadini. Angithi phela uShembe nje bathe ukufundiswa abantwana wayazi ukuthi kuyofika lesi sikhathi la khona umhlaba oyobudinga izifundiswa ezikholwayo, ngoba uma uyisifundiswa esikholwayo une contribution oyenza ngisho kuma policies ezwe. So i-contribution ozoyenza izobe inomuzwa wenkolo. Kubalekile ukuthi uthi usebandleni lokuNazaretha ikakhulukazi ebuhleni bamaNazaretha inkosi uNyazi ikhuthaza kakhulu ukuthi abantu abasondele ey'ntweni zokuyiphilisa, kodwa uthi usondele entweni yokuyiphilisa usondele ngomqondo informed ukuze kuzothiwa kunomfundisi othe uma ephawula kwakhiwa ipolisi ethize walekelela abantwana abasakhulayo ukuthi umuntu uma umntwana efundile ekholwa ucontribute meaningful empilweni nasezweni aphila kusona. Shembe ngike ngize kuthiwa ingane zaleli bandla lezi ziba pressure to get married, imfundo ibekwe emuva. Manje uyangithusa-ke masuka nje ngoba phela ngathi ukile waba nawo umntwana waleli bandla nje ubusuku lesigaba okusona. Kuyiqiniso kangakanani ukuthi ukugana kuphela nje kuleli bandla? Kungayinkulumo ebikhona ebidominate not ukuthi ibiyiqiniso. Kwesinye isikhathi amanga angachaziwe ahamba ibanga elide kuneqiniso uma ngabe selivela. So kubalekile kwesinye isikhathi ukuthi sikuveze kubantwana abakhona kakhulukazi ey'nhlakeni ey'khona njengoNabasho naTesa njalo njalo ukuthi as much as ukugana kuyinto umuntu osekubekelwe yona noma ukuganwa kusuke kuyinto umuntu abekelwe yona, kodwa ekugcineni ukuyithuthukisa ngaphambi kokuthi ufike kuleso sigaba somshado ukwazi ukuyimela, ungathekeli ngesimanga sokuthi usuhluswa ukuthi sokunomuntu oseseduze kwakho oseyipart of your life, kodwa egcineni awukwazi ukuyisustain uphila. So leyo nto kuyinkulumo okufundisa ilungise thina siphila emhleni yenkosi uNyazi wezulu ukuthi
as much as umuntu ufuneka gane kodwa ngena emshadweni wethu uyagana noma uyaganwa ustable ngokwempilo ukuze impilo ingeze ukuhlupha nenkolo kuzokwazi ukuyi-enjoya kahle ngoba awuhlupheki. Shembe kuyenzeka umuntu athi seganiwe kuvele kuhambe umkhwenyana kuhambe umakoti mase yahlupheka kodwa meke nemfundo hayi angithi usevele manje usevele obala ukuthi kahle kahle ubephila ngalo sehambile kodwa uma ngabe sobabili sizoyikaka lento ngokuthi sikwazi ukuyithuthukisa. uShembe uzabhala emthandazweni ukuvuka athi uma kuphela lo mthandazo thabatha ugeja limi. Uyabona ke ama dynamics asho ukuthi igeja liyashintsha manje akusilona igeja lensimbi nobhodo kodwa igeja sekuwukuthi yini ozoyiphilisa ngayo. So ukuthabatha leyo nto uyoyiphilisa uzolekelelwa nakakhulu ukuthi uyibonile incwadi uyakwazi ukungqongqoza lapha abakwazi ukukuthelela khona inkinga. Hayi siyabonga. Hayi mfundisi wenkosi. Siyabonga. Mfundisi wenkosi hawu manje mina ngiyaxakeka ukuthi khona unabo ki urich mfundisi. Awuthi kanikeza ubaba sekhaya. Leza ubaba sekhaya mfundisi. Cha ngicela ukubuza nje out of the blue ne why unemoto awuswele lutho mfundisi we deputy director kamasipala as far as I know you rich in a way yabo ungasho ukuthi awukho rich because uhamba why ngizokubuza umbuzo engathi ngisitha sakho kodwa ngifuna ungiphendule ngeqiniso kuleli bandla khona abafundisi akuthiwa bathatha intweni abanye. You are rich, why uzongenelela i-competition yemoto kodwa kubonile ukhipho futhi bemoto. What's the logic behind? Ngikubuza nje ngesitha sakho ngicela uphendule ke without ukulwa nami kodwa. No, as always uma ngiresponda whether into positive or negative I always keep my calm ukuze ngikwazi uku-apply umqondo empendulweni esuke ngiphendula. Okokuqala i-competition is not about whether poor or rich. The competition is about testing your character kahle kahle. It's about ukuthi abantu abakufake kuyona yini abayibonile kuwe ngaphambi kokubungena. So whether mina ngiyayiwina imoto or angiyiwini, end of the day I was nominated, which is a big achievement ukuthi nominate. Kusho khona abantu othi umuvula umlomo wakho ukhuluma ngoShembe bakuzwe balapheka. Give me that's huge ukuthi ngingenile lapha. Ukuthi nginayo imoto plus ngikwi-competition yemoto still is not about ukuthi nginayo imoto or not. Ku about ukubona amandla lento amandla abonwe yilabo abanginominateile ukuthi banominate umuntu ofanele ngempela yini banominate umuntu ongakwazi uaccumulate lamavoti 100,000 afunekayo ngoba it's not about me per se but lapha kunominate umfundisi. Umfundisi ukulo muntu okhulumayo. So amandla omfundisi akulo muntu okhulumayo. Amandla ke esandla sikaShembe esingibeke umfundisi mina. So i-competition kahle kahle izinto zotest ujele kodwa izotest umfundisi onyazi ukuthi uma ngabe ekhuluma nabantu bayaphila yini bayambona noShembe ukuthi ungakanani emhlabeni. Kushuthi mina ngibuka izinto ezikubaba ujele njengoba ngithi you have education, you are a deputy director but there kuthiwe kucelakala umfundisi. Shuthi leli hashi leli elokuthi umfundisi ahambise lezi zindaba. Angithi yabona these material issues okhuluma ngawo ezikababa ujele so lezo zinto ayi-accumulate umfundisi. Into enga-accumulate umfundisi ukuphila komuntu nayo ke i-spiritual accumulation kamfundisi. Batheka abantu ngoba le accumulation siyayibona ake sitest ukuthi singakwazi yini ukuthi simnike uhamba vangeli wenyaweni namasonto awu4 kuzezoqhubeka hambise lezi zindaba. So i-accumulation ekuyenzeka la kuvotelwa umfundisi ophilisa abantu mangabe bekhuluma lapha ngaphandle emhlabeni. So abaqhubekeke abantu kwethu ba SMS ujele ku 33352 noma bangene nje ku TikTok account yami bazothola yonke imininingwane siyilandele moto and i-announcement yemoto izokwenziwa ngomhla ka2 kuMay 2026. Ilanga elikhulu lesikhumbuzo sengamhlathi kaMayekisi. Yes. Isikhumbuzo senkosi enkulu uNdlamhlathi kaMayekisi. So uma ngahle kuthiwa umfundisi weNdlamhlathi kaMayekisi akayitholanga imoto because abantu bebandlela qalwa iNdlamhlathi kaMayekisi eyo announcewa ngesikhumbuzo sakhe. Bisho ukuthi akufeyilanga umfundisi weNdlamhlathi kaMayekisi kodwa kufeyile amaNazaretha ebandla leNdlamhlathi kaMayekisi egcobela umfundisi okhuluma okuthiwa kavotela. Shembe kodwa awulimiti kumaNazaretha kuphela wonke umuntu onothando lokhu kuvotela ngavota. Angithi nje inkosi yamaNazaretha uNyazi Bezulu imikhuluma epulpit noma ngabe ikhuluma kuphi ilalelwa abantu bamahlelo ahlukahlukene. Nesibusiso uShembe akakhethi ukuthi lo yiNazaretha lo akasilo
nami ke njengoba ngithunywe inkosi eManazareth angikhethi mina ngisho ngabe kuthiwa kuhamba umuntu emhlabeni uma ngabe kuthiwa kufuneka afihlwe lo muntu ngenza umsebenzi kaShembe nalapha ke ngisivoti ngoba uyaphila nomuntu oyisukela ehlelweni lakhe ngisuke ngicela ivoti kulo muntu ukuze sizwe accumulation yomfundisi kaShembe ayifake kuphela. Siyabonga ngani makhono okusalayo nomfundisi. Haya kuko kusala ucela nje ukuthi abantu asivote kudinga amavoti awa-100,000 and above sibaningi singabantu abamnyama singakwazi ukwenza lokhu yingakho ngingagcweli kakhulu ngithi sibaningi singamaNazaretha ngoba kuzobe ngazi ukuthi abanye ababalekile kodwa singabantu abamnyama singakwazi ukuyenza lento ne-business idea ke yayo le competition inomuntu wesifazane behind and i-business model yakhona uyayibona ukuthi icatshangile so as much as ngizoyiwina minimum but kunomuntu osupport i-business model yakhe ukuze akwazi ukuphila sustain nengane zakhe kumqondo nzima lo. Hayi lisenethini anganoma useqedeni umfundisi but at the end of the day ngicathi ukubeke konke nje kwacaca umfundisi. Hayi siyabonga. SMS jele 2 333 abathathu no5 no2 noma ungilandeleke einkundleni zokuxhumana uzothola wonke amadoda. How far are we now in terms of amavoti? We reached 10,000 kuzo announce i-top 5 just after iphasika so ngokuyibalela okurafi okuseceleni sesihambile khona kodwa akakabi enough ukuthi singawuricha u100,000 so izophuma ke top 5 nabafundisi abawu5 okusho ukuthi lapho kuzobe sikuphushwa ngempela ekuthenini uma sekuyiwa kumhla ka2 May kuzobe sekudinga ngempela ukuphushwa lokhu kwe kick of the dying horse. Siyabonga. uDr Mthiyane wakwaDlangezwa ethempelini laseWozawoza endaweni Sempangeni uyabe yisenior lecturer eNorthwest University eMahikeng. Shembe sibiziwe Northwest elothe natheza sibiziwe. Siyabonga uthe ngakumuphi uShembe baba? Onyazi lezulu. Hayi siyabonga. Amen. Imaye dolobha lapha eThekwini. Ngicela uphinde baba. Imaye dolobha yalapha eThekwini. La eThekwini nje lasikhona. La sikhona phela. Hayi eNandi eThekwini nje zindlike. Kanti mina ngingena ngokudloveleka nje ngingena nje angiboni ukuthi sengisendaweni enkulu. I-senior lecturer imeya yedolobha. Usiricaba wenze zomthetho ke ifundo. Sesingayishiya lapho. Shembe sisike nendawo la me. Njengamanje Shembe. Singaphansi konyazi lwezulu. Emcimbini omuhle sewunyanga ithokodo mbili wasungulwa uyasilekelela ke ukukhuthaza ulusha ukuthi ngelinye ilanga liqoke kanjena. This is part of development country because without this the country ayikwazi ukuya phambili. Sibonga nje ama messages njengalawa nemicimbi njengalawa and sinethemba lokuthi the young people babona ukuthi kwenzakalani. Thank you so much. Ezime umkhandlu weTheku mhlambe ke i message ningayideliver kwi youth ke nje as like from department yakho from umnyango wakho angifundile kakhulu ngixolele mangisha amagama angaphelele. Umlayezo engabeka number 1 jabula ukuba phakathi kwaya lendawo lamagceke engikuwona sizobona ukubazwa komsebenzi omuhle kangaka. Sinethemba ke ukuthi njengolusha siyabona ukuthi nani yabona ukuthi kwenzakalani. My message, a very direct message to them ukuthi iningizimu Afrika iyokhula ngoba sikhulise knowledge increase knowledge production kule country. Umnotho wethu uyokhuphuka because kunabantu esibafukulayo ukuthi bakwazi ukuthi babe zinsika zalomnotho and ngamanye amazwi we are reproducing and advancing in the reproduction. Ingakho ke sithi ulusha ke is part of that production, is part of advancing the country. Ingakho ke bebalekile ukuthi invest ekubona because amongst them doctors, professors, engineers, geologists and so on. Akubonga mina anganombe khona ukusala yona. No. Ngiyabonga. Mina
Professor Dube osebenza e-UNISA head office ePitoli. Ngokusonta-ke ngisevela bahleke ethempeli emanzimeleni ongoye okanye empangeni. Yeah. Under which headquarters in terms of Nazareth? Seplane bokuphakama. Siyabonga. Bakukho ocabanga ukuthi kuyasala nomsuqethi? Hayi senior. Basidlulele kuba yebo. Sawubona uDr. Sifiso Mlaba wasebenza eHerigwala District kwa Education Chief Education Specialist yaka Teacher Development ngisuka ke ePort and Port eFumani kuzoseNLC ngokwenza kwami la ehleli kwaManazareth. Ngiyabonga. uDr. Sifiso Mhlangu ngokungaqokile ngigqoke ngenxa ye-mathematics ngise-schooling principal oseziphathele ngisimenywa-ke namhlanje lapha ekuhleni. Ngiyabonga.